Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Ubhutsu udinga njengebhutsu umatshitshi xhumana. Bathi umfana nempahla esemncane udaka bathi diabetes mdala nje cha, bamsukela bathi ingane ehlaza cha. Kunensizwa engibhalelile la, umfowethu ubhalile wathi, kunjani qhawela kithi? Sibonge ukuthi usubuyile. Well, ngiyaphila mfowethu, ngithemba ukuthi nawe uyaphila la ukhona. Njengoba bengike ngachaza ukuthi-ke sengibuyile full time, so sengizoqala amavidiyo niwabone. So-ke ngiyacela ukuthi niqhubeke nibhale kuyona i-email ethi mqeqeshwensizwa@gmail.com ufisa nje ukuthi umqeqeshi aphawule ngodaba lakho noma kuhlahlela indlela akunikeze i-base uyabona ukuthi lento i-approach kanjani. So uyaqhubeka-ke umfowethu ukuthi-ke igama uyalisho umfowethu igama lakhe uthi ungumlandeli una-19 years old. So uyajabula-ke wena mfowethu ngoba ube nenhlanhla eyisimanga ukuthi una-19 years kodwa manje usuwazi umqeqeshi yabo, umaze ngesikhathi esi-right kakhulu. Thina mfowethu awufananga nathi esabaneshwa ngoba thina sibanga nawo umhlahlandlela abantu abazosikhombisa ukuthi okay lento i-approach kanje yenzani kanje yabo, ukuze si-avoid amaphutha amaningi. So sangena ehlathini sahlomeka safunda khona kunjalo, kodwa ngenxa yokuzihlupha uzibuza ukuthi lento yenzeka kanjani yabo, so sagcina sembulelekile-ke ngelinye ilanga. So-ke nawe ngiyakujabulela kakhulu into enhle le, kodwa ukuthi mfowethu-ke last angisizile amavidiyo akho kakhulu qhawela kithi, isikhona i-improvement okuyiyona inhloso phela yayo yonke lento, ukuthi at least yabo akube khona ushintsho alibonayo nawe kwimpilo yakho yothando, ukuthi hayi ngabe khona into encane oyibonayo ekhombisa ukuya phambili nendlela okwenza ngayo. Uthi ubavuke ngiyafisa ukuba nentombi, ngizimisele. Okay, uthi futhi ngiyafisa ukuba nentombi and ngizimisele ngokuba nayo. Kukhona nje intombazane engihlangane nayo 3 weeks back and sibonana njalo esikoleni, even nama-students azokuthi siyajola mina naye, even nayo if beyibuza ukuthi siyajola yini iyavuma. So into engijabulisayo mfowethu igama elilodwa lapha ile lama-students, okusho ukuthi amathuba amaningi ukephi usenyuvesi yabo, ngoba uma ngabe usase-high school mawuthi una-19 years ngiyacabanga ukuthi ususenyuvesi and ubala igama lama-students. Ngeke ngithi uma usase-high school bekezela musa ukujaha ukuthi ube ney'ntombi manje ugcina usuphazamiseka ungasawuphasi nakahle u-matric wakho. Ziyaphazamisana phela nazo yabo, zidinga ukuthi uqaqeke la emqondweni. So liyangijabulisa lelo gama, okusho ukuthi-ke usenyuvesi ngokwe-level yokufunda, okuyisigaba esi-right kakhulu ngoba uyabona ila phela izinto sekufanele zenzeke khona kuwena yabo, usumdala phela. Mase usenyuvesi usumdala useyona ingane yabo. So uke uthi mfowethu-ke mangiphinda nje ngifunda lapha, uthi mfowethu-ke kukhona nje intombazane engihlangane nayo 3 weeks back and siyabonana njalo esikoleni, even nama-student azi ukuthi siyajola mina naye, even nayo if beyibuza ukuthi siyajola yini iyavuma. So ngicela ingakujabulisi lento yokuthi nawe uyavuma ukuthi niyajola yabona, ngoba into engiyibonayo lapha iyodwa ukuthi ushaya idadamu, yalazi idadamu elikhulu kwi-friend zone. So iyona nto yenzayo leyo yabo. Sekukaningi abantu babona uthola ukuthi umuntu uyazwana nentombazane ithi hayi umuntu wami yabo uyajatshula, kanti lutho imenza isilima uyimfake kuphi kwi-friend zone. Ayimqabulile umqabula phela ukuthi umuntu wakho niyazenza izinto zabantu abathanda nabo, but uma ngabe ningakwenzi lokho akusiyena umuntu wakho lo. So angifuni nawe besisulu saleyo nto ekanjalo, kodwa ake ngiqale ngiqede la. Uthi ubavuke okay sikephi manje, uthi-ke and nayo iyangibonisa ama-sign ukuthi iyafuna sijola. So imaphi lawo ma-signs? Uthi mfowethu-ke sometimes ngama-weekends-ke icele ukuzongivala la engihlala khona, but mina ngihlezi ngiyibhekisa le ngamanye amazwi eyichitha
okay, noma ebeka izaba zabo ukuthi lento yabo igcine ingenzekanga lo mhlangano lo ewuhlelayo intombazane. Uthi inkinga yami angikwazi ukuqabula and angikaze ngaba kulesi simo manje, angazi ukuthi ngimtshele yini lokho. Usho ukuthi atshele intombazane ukuthi hayi yena akakwazi ushaya ilamsi. Okay, uthi mfethu awuyilamule eqhawe, ngiyakwethemba, wabese eyivala lapho umfowethu. So mfowethu, ngiyabona into engikhathazayo la, ngikuqamba, but ngiya-understand ukuthi usane 19 years. So obvious vele amaphutha kanje into vele ngilindele kumuntu ona 19 years, usayingana, yabo. So mangabe uthi yabo, into engiyibonayo, intombazane iyahlela nawe, iyakukhombisa ama-signs ukuthi iyakuthanda and iziyahlela nawe ukuthi nibonane, but wena wenzenjani? Uyachitha, uyadaka. uMike Tyson odakayo ngoba phela nawe edaka, bengagcini ngokushaya kuphela bebuye adaka. So wenze njalo, kuyinto ekhombisayo ukuthi kusakuningi kufanele ukufunda, yabo. So ngoba uma umazi umqeqeshi ngihlezi ngigcizelela ngithi mina hlela usuku lentombazane ukuthi libonane, kodwa-ke kulesi simo sakho ama-roles ngathi aswapped or interchanged, uma kuthi lona igama lelo. So intombazane iyaza ukuhlela nawe, wena uyadaka, yabo. Kanti at least into engabe yenzeka, wena kufanele ngabe yahlela nawe, bese kuba mhlawumbe iyona-ke ilokhu ibikisa abazabo, but kulungileke. So inkinga yakho enkulu oyivezayo ukuthi u-insecure ngoba awukazi uqabula, awukazi ubeka isimo la, awukwazi nje uqabula njengoba uveza. So leyo nto kanjalo ngeke uze uyifunde uma ngabe ungayenzi, yabo. Ngoba mina ngathi kuwena at least into ongapractice ngayo, thatha isithupha sakho, angithi asiboya isithupha, udlale ngaso ulokhu ushaya kanjalo, uzogcina usulokhuzayo, yabo. Isandla mfowethu, into engiyithanda ngesandla, isandla mfowethu senza izinto eziningi, nawe uyakwazi lokho. Isandla senza izinto eziningi kakhulu. Uma ngathiwa bakunqume izandla uyinsizwa, bakumosheka kakhulu, yabo. So kodwa-ke le nkinga onayo mfowethu, into ewubala kakhulu, ungalingi uze umtshele ukuthi, ungabe uyitshela intombazane ukuthi hayi awukazi ulale namuntu, utshela ukuthi usayi-virgin, cha, ungakwenzi lokho. Utshela ukuthi awazi uqabula, cha, ungakwenzi lokho. Ngamanje uzothi naye akakaze akwenze, but ngeke asakutshele, uzofuna ukuba sengathi yena unolwazi okudlula wena, yabo. So uzogcina sefuna ukukucontrol, ekutshela ukuthi usukwenza nje, uzokunyakaza kangaka, ngizokuqinisa nje because indaba usuzivezile ukuthi wena ukuyiphi position, yabo. So kufana noma nidlala amakati ukasino, ngeke uvele uveze iy'mama kanje ukuthi wena uphethe iy'mama, yabo. Sebeyazi labo odlala nabo ukuthi ilaphaya, yonke into ayenzayo se-mindful ukuthi okay wena uphethe iy'mama, so awukwenzi lokho. Ukwenzela isibonelo. So uqabula mfethu into ewubala kakhulu, okwakho nje ukuthi urelaxe, ekurelaxeni kwakho uyawugcoba umlomo wakho, kufanele umlomo wakho uwugcobe, yabo. Ungashaya ngomlomo womile, ingane isifikile la uzoyiqabula uzoyisika ngendebe zakhe ezomile. Awuthamba umlomo ucotshwe, urelaxe and ungaqinisi amalips akho uma ngabe esephambi kwakho, ungambhexi ngolimi, ungambhexi ngamathe, ehlisa, yabo. Relax, wenze kahle. Ayifundela leyo nto, uyabona nawe ukuthi mhlambe after 5 years ukuthi into owawukhala ngayo into ewubala kanje, ayifundela. Kodwa njengoba kunikeza ushuni ukuthi practice ngesithupha sakho, uzobona ukuthi uyasebenza, practice, yabo. So isandla ungabe usithatha kancane, ziningi izinto ezenzayo. So mfowethu, wena into ekufanele uyenze simple kakhulu, ukulibela udaka, akube uwena-ke manje nge-weekend, hlela naye ingane ukuthi ngivale endlini,
yabo. So mayifika endlini obvious njengoba yena ifike iyazi vele ngeke umuntu afuna ukuthi azokuvakashela kwi-weekend ayitshela ukuthi hayi nizokwenzani, mhlawumbe nizohlala nje nibuke iy'ndonga nixoxe bese kuyahanjwa, cha. Kodwa kufanele uqaphele ungacathi yonke into izoba lula kanjalo, but awuhlele naye efike endlini. Then uma esefikile-ke endlini kufanele uzame phela ukuthi wenze njani. Solution ungathi efika phela uzuyadadazela, but akube ne-moment la khona uzozama. Angithi kade upractice sonke lesikhathi ngesithuba, kodwa-ke akube nesikhathi la uzozama khona ukuthi wenze njani umqabulo, just ukubona ukuthi njengoba eza endlini naye, ngiyathemba futhi njengoba efika kuwena yabo uyazi vele. Angazi-ke uma sekwenzeka more than lokho wena ukucabanga so kufanele ube ready, yabo. Kahle kahle wena okay wayo yonke lento, kodwa-ke ngenxa ye-experience ngiyabona usashayeke kakhulu, but uzofunda. But into ebaluleke kakhulu kuyonke into oyenzayo mfowethu, impilo iyaqhubeka. So qinisekisa ukuthi uyazivikela. Uma uthi izofanele ube nawo amakhondomu, ungathembi ukuthi hayi ngiyamthemba nangu uyaphila nje, because umuntu awumazi, yabo. Akufanele kube ukuthi uma ngabe senijabulisile after 3 weeks noma inyanga usuyahuda, ukuthi uma uhuda uye ekliniki usuthola indaba ezingeze zikuphathe kahle. So condom isebenzisa ikondom umuntu uma awumazi phela, yabo. So zivikele ngaso sonke isikhathi, especially kuminyaka yakho, ngoba ila khona uthanda ukuthi kube nzima kakhulu, yabo. So uyadidiseka kalula nje. Qinisekisa ukuthi uyazivikela khona ungeke uze ukhala. So ngoba noma kuthiwa-ke let's say mhlawumbe uzosendlini, yabo, lento ukuzama ukuthi umqabulo umuntu ungayisabi, ngoba into ebalulekile futhi engijwayele ukuthi ngiyiveze ukuthi umuntu kufanele umkhombise inhloso phela. Ubona inhloso uyikhombisa kanjani ukuthi hayi awuzile kumngane, awuzile mhlawumbe ngani, because abangani nabo vele make a move, zama ukuthi umqabule, yabo. So kwakuwatsha iqabule intombazane ifelite idak, yabo. If ingakwazi kwenza leyo nto, ithuba lakho-ke lokuthi kwenze khona uzozwa leyo feeling yokuphoxeka ukuthi injani. But-ke I'm sure wena uzohandlisha kangcono, yabo. Uma ngabe idakile ingane kuvele kube ngathi wapha uthatha itabo uyilengise one time uvele ufrustrate, yabo. So-ke nawe mfowethu ithuba lakho lokukhula leli, ngoba yabo uma usenza i-first year kakhulukazi kule ntombazane njengoba ngeke ngaveza ukuthi ekufune nje nawe ungazi ukuthi yini le ibona kuwena, but uthi uyabhayiza bazibhayizela wena. So angifuni ukuthi emva kweminyaka usuthi uyabheka emuva usuyasho ukuthi ngagana-ke lapha, yabo. So ngoba iphutha ongalenza noma isilonda ongaba naso noma uzakhele wena, ake ngithi iphutha ongalenza ukuthi uphume enyuvesi uqede yonke iminyaka 3 years 4 years noma 5 years lo uzohlala ungakaze uthole into yakhona. Cha, isilonda-ke leso mfowethu ngeke uze uyigcwalele, yabo. So leyo nto iyohlala kuwena noma ungazama ukuyiziba kodwa uyayazi wena. So akufanele into kanjalo yenzeke. Khumbula uzivikele mfowethu, usayingane wena. So ingakho ngilokhu ngigcizelela le nto ukuthi uzivikele, ngoba okuningi awukakwazi. So angazi lo muntu njengoba efuna ukuvashela mhlawumbe yena ingwenya endala, yabo, kade ayigudla asimazi. So njengoba enesibindi sokuthi akwazi ukuhlela izinto, noma mhlawumbe naso ayibhayizela ufuna ukuba nawe nje asazi wena waziyo. Ingakho ngithi uma ngabe usunaye be mindful, sebenzisa ijazi uma kufika la khona usifanele usebenzise, ni-enjoy into yenu kamnandi, uthando lumnandi, yabo. But leyo yakho yokuba kwi-friend zone awuzama ukuphuma kuyona. Kodwa-ke ngakujabulela ukuthi ngelinye ilanga ungi-update ukuthi into yakho ihambe kanjani, yabo. So mhlawumbe mawuhlelile ngahlangana ukuthi kwenzakaleni, so bese sithatha lapho-ke ukuthi mhlawumbe-ke into yenu-ke usungayenza ukuthi kube into ekhona mhlawumbe moving forward ngokuthi wenze kanjani, yabo. But nakho kufanele ukwenze noma inselele engikunikeza yona. Awuhlele ukuthi afike, mayifika endlini
mhlambe nibuka leyo movie noma nenzani, but into ebalulekile angaphumi kuyodlungaza amanga ukuthi manqa, yabo. So mangabe nesifiso sokuthi umbhalele umqeqeshi wensizwa, ungambhalela ku-email ethi mqeqeshwensizwa@gmail.com uma nje ufisa ukuthi mina nawe sibonisane ngodaba lakho, ngikunikeze ibase yokuthi uyi-appreciate kanjani into yakho. So ngiyabonga kakhulu, sharp mfowethu.